Asibingelele kuwona wonke umuntu osibukelayo njengamanje. Suze washaya kumsombuluko engangithembisile ngawo ukuthi i-Labour and Civic Organisation, iLACO, kumele iphawule kodaba oluthinta i-March and March kanye neNsizwa noMnsizwa Foundation. Mhlambe angiqale ngento ethi i-March and March yaqala ngonyaka odlule 2025, kuwumhla ka-24 March, kwakuseyi March in March. Kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi uma ngobese ayeba nalombono ukuthi asiphumeni sizabalazele izwe, sizabalazele izwe lethu, abaningi abantu babengayithatha serious lowo mzabalazo, kodwa abantu abafana nathi nabanye baningi nje, kodwa ngifuna ukubalula kakhulu umfowethu uPhakela Umthakathi, wayekhona kuleyo mashi, ngemashi yokuqala. Beloke bakhona, ebuye ngabi khona, kodwa kamumva nje kuwona lonyaka kubonakele ukuthi umgqiqo wakhe kanjalo noMacingwane bathe mabesondela kwi-March and March kube mkhulu kakhulu umehluko esayidini ohlangothini lezinsizwa, ngoba ukufika kwabo kwenza ukuthi i-March and March ikhule ngesikhulu isivinini, na wonke umuntu azi ukuthi kwenzakalani nge-March and March, okuwukuthi ke amandla abo nobuholi babo nokufaka nje umfutho kwi-March and March kwenze ukuthi wonke umuntu ayinake i-March and March, kwenze ukuthi ama-march amaningi ebemaningi. Uzokhumbula ukuthi i-March and March ibithi noma iba khona kwamanye ama-province nakwezinye iy'ndawo, kodwa kakhulukazi bijwayele ukuba se-KZN, eThekwini, kodwa ukufika kwabo basebenze kakhulu. Ngeke sibukele phansi amandla abafike nawo kwi-March and March. Bonke lawo bantu akade besupporta i-March and March, khona ade befika as ama political party, ama leaders, besho ukuthi bezoseka i-March and March, bakhona ade befika njengama civic organization, nabo besho ukuthi bazoyisupport i-March and March, khona nje kade befika njengabahlali besho ukuthi bazoyisupport i-March and March, okuyinto leyo ke esijabulisayo and esijabulelayo, engathi umzabalazo we-March and March ungaqhubeka. Sesukusho konke lokho, kodwa ngeke futhi sikushiye ukuthi noma i-March and March kwakuwumbono kaMangobese uJacinta, kodwa wonke umuntu wase South Africa, abaningi abantu baphumela obala basho ukuthi bayoseka umbono wakhe. Ngalokho ke okusho ukuthi i-March and March sekweya wonke umuntu, wonke umuntu wase South Africa unelungelo lokubeka umbono wakhe nge-March and March, ngoba noma ngobe uyakubalula lokho ukuthi i-March and March ya wonke umuntu wase South Africa, okuyinto ke esijabulelayo leyo kakhulu. Ingakho ke nathi ezilakho sizophawula kwisiphawula kwi-March and March, ngoba sasikhona isaqala and asikaze sihlehle, selokwathini sasilokhu siyibambile. Abantu abeza kwi-March and March, kunabantu abaningi abezayo bezosupporta i-March and March, bezoyisupporta, and abanye babo sebenezitha, abanye babo abasebenzi, bakhiphe isente labo lobakhipha amasente abo okugcina ukuthi bethenga ama t-shirt e-March and March, abanye ukuthi begibele beze uma kuzoba ne-march, abanye abanye behambe ngeenyawo ibanga elide beza kwi-March and March, ngoba nabo bayafika bayasibona isimo ukuthi sinjani eSouth Africa and bayafisa ukuthi silunge isimo eSouth Africa. Ingakho ke wonke umuntu enelungelo lokubeka umbono wakhe nge-March and March, ngabe muhle noma ngabe mubi. Ukuthi nje ekumele bekwenza aba leaders e-March and March ukuthi beyilalela yonke imibono, maseke bethatha loyo leyo mbono abayibonayo ukuthi izoyilekelela kakhulu i-March and March. Udaba olukhulunywa kakhulu njengamanje udaba la ngomhla ka-30, 30 June. Uzokhumbula ukuthi u30 June kuyiqiniso ukuthi wamenyezelwa uPhakela Umthakathi. Mzali masibona iMarch and March yawuseka kakhulu usuku langomhla ka-30, ukuthi akushaya umhla ka-30 bonke abantu bokufika sebehambile. Uhulumeni kuze watatazela ke kakhulu, washo ukuthi uzokhipha 600 million ngalolo suku. Wakhipha lonke uhlobo lamaphoyisa, wakhipha ngisho imoto, wakhipha ngisho amabhanoyi. Ukhumbula ukuthi kade simasha eThekwini, bekunamabhanoyi abelokhu esigadile nje ukuthi ke ngabe yonke ihamba kahle into lapho. Okuyinto ke eyasikhathaza kakhulu ukuthi uhulumeni ey'ntweni ey'ningi kangaka umphakathi okhathazeke ngazo ukwazi ukuspenda imali engango-600 million ngosuku olulodwa, kodwa abantu bebesho ukuthi sikhala ngabantu bokufika, uhulumeni kodwa ngaleyo nto engenzi lutho. Okunye kwako, usuku langomhla ka-30, kakhulukazi eThekwini, nathi la sasikhona njengelakho, lahamba kahle kakhulu ngoba akekho umuntu owadotshulwa and akekho futhi umuntu okwathiwa uboshiwe kuleya mashe esasikuyona. Okuyinto ke leyo kuyasijabulisa kakhulu ukuthi abantu base South Africa, noma bediniwe, kodwa bayawuhlonipha umthetho, bayawulandela umthetho, futhi ke bayawuhlonipha nama leaders ayi-leada leya mashe, ngoba kwangenzeka noma yini. Uzokhumbula ukuthi kuqalwa ukumashwa, njengoba ngeke ngabalula ekuqaleni ukuthi kuqalwe ngonyaka odlule, ngo-2025, kodwa uhulumeni akabi nesixazululo salenkinga abantu bokufika, kodwa uyakwazi ukukhipha imali ngango-600 million ngosuku olulodwa. Ukube lezi zinsiza wayikhipha ngosu wayikhipha, uyikhiphela ukuthi kudilwe nento yabantu bokufika, mhlawumbe ngaba sikho la sikhona njengamanje. Kodwa ke udaba olubaluleke kakhulu njengamanje olukhulunywayo udaba lokuthi lo mhlangano okade ukhona phakathi koNgizwe Mchunu kanye noPhakela umthakathi uNdabandaba selususe umkhulu kumsindo. Abantu babe nemibono eminingi eyahlukene, okungelona futhi iphutha lelo. Njengelakho nathi siphawula kulolu daba ngoba umhlangano ongumhla ka-29 June, ngakusasa kuzosa kube umhla ka-30. Kumhlangano ke wahlala ngendlela owahlala ngayo, kodwa before ngingene kuwona angikubalula ukuthi ngomhla ka-23 May, mhla ka-23 May, kwakune program lapha ngase King Dinizulu Park eThekwini. Sasine program yama-saloon. Umfethu uPhakela umthakathi wene program, insizwa nomnsizwa, kubizwe bonke labafethu abahlala emgaqweni, eletha umkhuleko khona, banikwa ke nokudla nezinye zezinto. Saya ke khona sayomsupporta, naye weza kwi-program yethu yama-saloon yokuqala saseseThekwini, wazokhuluma nabantu. Kodwa ngalolo suku kumuka umhla 23 May, sase sihamba ke naye uPhakela umthakathi nabanye ama-comrades, sayohlala kwenye indawo lapha eThekwini egudlulwandle, sayoba ne-briefing nje encane. Kodwa izinto asayikhuluma naye ngalolo suku, enye yayo ilento ethi uthi uPhakela umthakathi ubaba uRamaphosa ufisa ukumbona, kodwa manje njengoba efuna ukumbona, iyavela into ethi kunemali afuna ukumnikeza yona. Ngase ngimtshela mina ukuthi ngangcono kube ubaba uRamaphosa uthi ufuna ukukubona, kodwa ufuna ukulungisa inkinga lezi esikhala ngazo njengoba hleli simasha. Kodwa uma kuveza ethi kunemali afuna ukuyikhipha, ufuna ukuxhasa, ilapho ke inkinga ke, ngoba shuthi sekuyi-bribe leyo, sekukudayisa ngomzabalazo uma uvuma ukuthatha leyo mali. Kwangazi ukuthi ke siyazwana ke naye, naye wayikhahlela leyo nto ngenyawo zombili, wathi hayi, ngeke ngivume mina mfethu Mancinza ukuya lapho, angifune imali phela mina, ngifuna ukulwela abantu base South Africa. Kwadlula ke lapho ke and kwakuye kwaba into futhi angikaze kufika umbono, umcabango uthi kungenzeka awuvume lo mhlangano. Nakho ke ngomhla ka-29 ebusuku June sekuvela ke Indaba ezithi ubebe nomhlangano uNgizwe Mchunu nawo uPhakela Umthakathi. Ngawo umhla ka-30 emva kweMarch, ngenza isiqiniseko ukuthi siyabonana nomfowethu uPhakela Umthakathi. Masibonana naye uPhakela Umthakathi, ngimbuze ukuthi saba ne-meeting one on one, ayekhona amanye ama-comrades, but ngacela ukuthi asikhulume sodwa eceleni sobabili, and basinika lolo thuba and ngakhuluma naye. Ngambuza ukuthi, "Mfethu, uwena wathi uRamaphosa njengoba efuna umhlangano ufuna ukukunika imali, ngabe kwenzakaleni uzovuma ukuthi uRamaphosa nibe nawo umhlangano, ngoba uyazi ukuthi sasivumelene ukuthi ngeke uye lapha ngoba ufuna ukunika imali, akezi nama solution?" Umfowethu ke lozo insolo zonke wayiphika ukuthi ayikho imali ayithathile kuRamaphosa, futhi yena akaswele, futhi yena ufuyile, uney'nkomo eyi-more than 500 ney'mbuzi eyi-more than 1000. Ngase ngicela ukuthi ngoba lento kubuke kungazuthi ziningi izinkulumo la ngaphandle na ku-social media, kubalulekile ukuthi sibe nomhlangano. Ngakusasa umfowethu Ndabandaba wayezoba ne-media briefing. Uma ezoba ne-media briefing bekuseni, kwakumele sibe nomhlangano, kuyimina, uyena, kanye nobuholi bonke be-March and March. Wathi hhayi, akanankinga. Ngabuthinta ubuholi be-March and March, kwavunyelwana ukuthi kuzobonwana. Nakho-ke before i-media briefing sengifone ekuseni, ngoba i-media briefing yakhe izoba ngo-3, thina kuzomele sibe nomhlangano ngo-12. Mase ngimcela ukuthi-ke ngizame ukumfonela, angisamtholi efonini kwaze kwayi-media briefing yaqala i-media briefing. Ngafonelwa nomfowethu avamise ukuhamba naye, amqaphayo, naye ngangamthola. Sagcina umhlangano ungabanga khona. Ngazama futhi ukuzama, ngazama futhi ukuthi kube nomhlangano ke after media briefing, wangatholakala efonini. Okuyinto ke leyo ke engabona ukuthi hey, sengikwenze konke, mhlawumbe ingakho umuntu ezefika kulesi sigaba lesi, ngoba savumelana naye umfowethu ukuthi lo mzabalazo esiwenzayo kumele sithembeke ngayo yonke indlela. Futhi umfowethu uPhakela Umthakathi, mina bengimbiza ngobhuti omdala, namanje futhi kuse ubhuti omdala, ngoba ngisho ngikuthiwa ngenzani kodwa kushintshi ukuthi mdala kunami and futhi kumele ngimhloniphe. Kodwa izinto ayenza yokuthi makuba nenkinga kufanele sihlale phansi silungise leyo nto, egcine ngasababamba ama-phone call ami, zonke lezo zinto, egcine gcine futhi engasaxhumani nobuholi be-March and March, akubanga kuhle lokho. Mase kuba khona iy'nsolo ezithi before baye kulo mhlangano womhla 29, zithi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene noPresident uRamaphosa, bamnika imali engango 3 million esiyonke, kodwa kwaqale kwakhipha i-deposit o 1.5 million. After i-media briefing kwakumele kuphume futhi omunye u1.5 million, esiyonke imali kwaba u3 million. Zikhona ke lezo insolo ezinjalo, okusho ukuthi uma ukuthi ngempela leyo nto yenzeka, ngoba umuntu abahlangana naye owenza yonke lento ukuthi bethole imali, uBhejane Chauke, omunye usondelene kakhulu noRamaphosa loyo, kuthiwa imali bayithola kuyena. Ukuthi ke mawukuthi ngempela ikhona imali eyaphuma yanikwa abafowethu, shuthi abalenzanga iqiniso, ngoba bekumele bayisho na public ukuthi kunemali abayithola. Mawukuthi imali clean, mhlambe ngakuxhaswa umzabalazo ukuthi siqhubeke sizabalaze, noma babesizwe ey'ntweni zabo ey'personally, noma kwakusizwa Insizwa noMnsizwa Foundation, noma nje kwakuyimali yani, kodwa kubalulekile ukuthi umphakathi ulazi iqiniso, ngoba lo mzabalazo baningi abantu asebeyinikele kuwona and baningi abantu asebenezitha ngokuthi bajoyine lo mzabalazo asekuwona. Wena uma uzohamba uyokhuluma, ube nezivumelwane nabanye abantu esikholelwa ukuthi ibona basibeke size la siba khona, uthatha imali engaka uyinike, uthatha imali engaka. kubantu esikholelwa ukuthi ibona abasibekela sikhona njengamanje. Lokho ngesiZulu kubizwa ngokuthi ukudayisa komzabalazo. Baningi abantu ongenzeka beyigxeke inkulumo yami namhlanje, kodwa futhi ngiyazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bobona ukuthi why kwakumele izwe lazi ngalento and why kumele sikhulume kanje njengelakho, ngoba abantu abaningi banenkolelo yokuthi kumele sibe united, sibumbane ukuze sizoqhubeka nomzabalazo wethu. Kodwa manje umbuzo omkhulu uthi, uba united kanjani nomuntu osedayise ngomzabalazo? Siphephe kangakanani ukuthi sizothi sizabalaza isitha, siya isitha okungenza ukuthi sazi yonke into ukuthi senzani, and okunye isitha mhlambe sekuyisona esesinika abantu abathile sinabo emzabalazweni ama instruction, sigcine sesiphuma kwi-focus, senze ezinye izinto okungamele ukuthi sizenze. Mina, umfowethu uPhakela umthakathi nomfowethu oNgizwe, bengifisa ukuthi beyidisclose mawuthi kwakuwuxhaso noma kwakuyini, kodwa le mali ekusolakala ukuthi bayithola, ngoba uma kuqhubeka kanje, ekuhambeni kwesikhathi kuzoba inkinga, ngoba sasivumelene ukuthi umuntu odayisa ngomzabalazo, ngisho ngakuthiwa ubani ubani, kuyomele sim-expose lowo muntu ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nomzabalazo wethu clean, ngoba sila sikhona njengamanje kuyabonakala ukuthi abaholi bethu okuyibona babeseyingxoxweni sizongena kwintando yeningi, abakumaCODESA, abaningi babo badayisa ngomzabalazo. Uma bedayisa ngomzabalazo labo bantu, abaholi ababekhona khona, abaholi ababona ukuthi umzabalazo sekudayisiwe, kodwa ngenxa yokuthi bafuna ipeace, bafuna kube nokuthula, bathula. Sangena kwidemocracy, sakwazi ukuvota okokuqala ngo-1994. Ukuthi namanje abantu abaningi bajahe ukuthi kube nokuthula, kuqhutshekwe nomzabalazo esikuwona, kodwa ekuhambeni kwesikhathi, uma seqhubeka sithula nalezi zinto lezi, umzabalazo uyophelela endleleni. Umzabalazo wethu wokulwela abantu base South Africa uyofana neze, ngoba nabantu abangena kuhulumeni, abanye babe seyingxoxweni zama negotiation ngo-1994, ibona basibekela sikhona. Ngobani? Abaholi ababekhona bathula ngoba befisa ukuthi kube nepeace, kodwa la sikhona kuyabonakala ukuthi abantu afanele bashaya imithetho eqondile eParliament bashaya imithetho egwegwile, bashaya imithetho ecindezela kakhulu umuntu omnyama, ngoba vele basebedayisile kuma-CODESA kona before 1994. Izona zonke-ke izinto lezi njengelakho esithi thina noma kunganjani solimela iqiniso and siyokhuluma uma ukhona omunye wethu esinaye ongenzi kahle. Ngakho-ke namanje siyafisa ukuthi izwe lazi ukuthi kwenzakalani, and siyafisa futhi ukuthi kuhlalwe phansi, kuxoxwe, insizwa nomsizwa, oPhakela umthakathi, oNgizwe noMarch manje, kuxoxwe ukuthi lolu daba sizolulungisa kanjani, ngoba ekugcineni abafowethu amagalela abo oNgizwe noPhakela umthakathi, amandla abaluleke kakhulu kulomzabalazo sibona. Into nje inkinga ilelifu elimnyama elibalandelayo, ukuthi kumele bachaze ngale mali ukuthi kwakuyimali yani leyo, ukuze sizokwazi ukusebenza kuya phambili. Ngoba kumele bakhulume, babe neqiniso, bekhumbule ukuthi yini yayisihlanganisile. Umuntu engajabuleli ukuthi kusolveke inkinga zakhe ipersonal manje, ngoba asilweli thina but silwela izwe, silelwa izizukulwane silandelayo, silwela izingane zethu, ngoba okuningi noma sesingakuwina manje ngeke sabenefita thina, kodwa sekuyobenefita isizukulwane esilandelayo. Siyabonga kakhulu ngethuba enisinika lona. Umzabalazo kodwa kumele uqhubeke, kumnyama kubovu, umzabalazo kumele uqhubeke, and ilakho ngeke iyeke ukulwela umuntu omnyama, ilakho ngeke iyeke ukuveza iqiniso ngisho ngakuthiwe sisondelene nabo abalithande kangakanani, ngisho ngakuthiwe lenziwe, ngisho ngakuthiwe ubugebengu benziwe abantu esizwanayo nabo, ngisho ngakuthiwe ubugebengu benziwe abantu basemndenini, kuyomele sibuveze ukuze lelizwe kusasa libe ngcono kunelamanje. Siyabonga.